Lelo namhlanje uma ungayibona ebusweni ayinalutho, ayinalutho, ngathi ayikaze ibe kwananduna. Indaba ingoba odadewethu benza into namhlanje, akhohlwe ukuthi kukhona ikusasa, acabangele namhlanje, akhohlwe ukuthi kukhona ikusasa. Ayikho ingane ehlala emntwini kungenazizathu. Ingakho bona mangabe beyikhipha bese umuntu elindela ukuthi impilo izohamba kahle. Baningi odadewethu nabafowethu abafuna imisebenzi kabayitholi ngesizathu sokuthi Izintombi zabo nabafazi babo badudana nabangani babo, kwathiwa akuhushulwe izisu. Mase sihushuliwe isisu, loya muntu uyavuka aphila. Mese ephila ngale gama unamandla wonke wokuvala yonke into. So ila ekhaya ke la esikwazi ukulapha khona leyo nto. Kodwa ababelethisi kasibenzi. Thina siyakuthatha sikuyise ebantwini abenza ababelethisi. Uyigadi inyanga eyenza yonke into, kufana nomakhi okwazi ukwenza yonke into, nomkhandi wemoto uyayikhanda, uyayipenda, uyenza yonke into, umbalekela lowo muntu. So nala ekhaya khona esingakwenzi, khona esikwenzayo. So ingakho la ekhaya thina sathi masiduma ngufele emntwini, ngase ngiduma ngepipi. Ipipi ngilenza nanoma ngabe yini, njengoba ngishilo. Hayi bafana, ngeke epipini shungalanda noma ngabe yiphi inyanga mfethu, mina ungibekele yona la, ubese ulanda umuntu ogulayo uphethwe ipipi noma linani, sibese sithi hayi, asike siye babeke babe babili, nabe nowakhe azomlapha, nami ngibe nowami. Bese sikala insuku. Hayi bemna bafukuya nokubuya, hayi anginayo inyanga engangihlula ngepipi, ayikho. Kodwa futhi inyanga engiyibukela phansi nengilwa nengixeka futhi umsebenzi wayo, ngoba nabo akuyona eyabo, eyamakhehla nezalukwazi ezabambatha, njengoba nami kweyamakhehla nezalukwazi ezangembatha. Angiwagxeka amakhosi nezalukwazi namakhehla abembethe, kodwa ngithi mina ngokwami ayikwiligi ngiqhwakele mfethu epipi, ekulapheni epipi. Hayi, kokunye ungangihlula, kodwa ekulapheni epipi, hayi mfethu, kuya nokubuya. Udumise yonke imizi ngoba yonke imizi imngalo. Mina bafo ngiyakwazi ipipi ukulivusa ngekholi, ngiyakwazi futhi ukulibulala ngekholi. Ungifonele nje kuphela, ungazenza izinto eziningi, ufone kuphela. Kodwa ngiyakwazi ukulibulala futhi ngiyakwazi futhi ukulivusa. Fana nanomuthi, ngiyakwazi mina ukukunikeza umuthi ebese ungangikhokheli, ngiphinde futhi ngilibulale ipipi ngingazange ngifike kuwena, kufika umuthi wami kuwena. Umsebenzi wami lo engiwenzayo.